Kulula kakulonto kubusisi kama kupastor channel freak sicela kona kukodwa ukuthi sensa le number kuphela kusona ekuseni yaphapha mama yakhona ibomuntu ngumlandeli kukhona ukuthi ubuyicingele iphupho inhloso akulona ukulandela ichannel ucinge iphupho usubona le number iyekela ungayisebenzisi ikhuze le number yabantu who are following this channel who been following this channel phela ungayisebenzisi ku WhatsApp ungasebenzisi masebenzisi ba calls ngona ekuseni yaphapha mama kuphela sibheka la uthobeka amukelo 4488 futhi ethobeka amukelo 4488 sabona pastor ngicela ukuze ukusha wena futhi la khona ukushisa umlilo kusuke unjani futhi beshisa umlilo number 1 ngokwesintu uma uphupha umlilo kuwuphawu olubi uma ukushisa ngoba lokho kukhomba ukuthethiswa lokubhekana nolaka leyidala noma ngathi kukhona ukuthethiswa lolaka lweyidala osuke lokulandela okufanele ubheke na ukuthi ukukhona okwenzayo okuphambene nomsamo noma okuphambene nesidala sakho 2 ngokwenkolo uma uphupha umlilo kuwuphawu lokuma kushisa olungakhomba la ukuthi empeleni kungenzeka uneziphambeko futhi unokuphambuka okukhulu ngakho ke ungasubhekane nesijeziso noma impindiselo ngenxa yentukuthelo kaNkulunkulu. Amahubo 21:9 uyakubenza babe njengesithando somlilo nxa ubonakalisa ubuso bakho Jehova uyakuba gwinya ngentukuthelo yakhe umlilo uyakubaqeda. uNahume 3:15 lapho umlilo uyakubaqeda lapho umlilo uyakuqeda empeleni. Number 3 ngokujwayelekile uma umlilo kuyaba upholubi uma ukushisa osuke likhomba la ukuthi ngenzeka kunecala kunezinsolo ezikulandelayo futhi ezizokugojela uma unganakile ikakhulukazi mangathi wehlulekile ukucima lo mlilo futhi lezi insolo noma leli cala likulandelayo lingashe likugojele. Amahubo 11:6 unisa ihibe phezu kwababi umlilo nesibabule nomoya oshisayo kuyisabelo sendebe yabo. 4 kwesisikhathi uma umlilo ikuphawu lokuma ukushisa lungabuye likhombela ukuthi kukhona inkulumo noma ukugxekwa okanye uzoxabana noma uhilane nomuntu noma uthethiswe umuntu. 5 futhi uma uphupha umlilo kuyaba uphawu olubi uma ukushisa usuke likhomba la ukuthi ungalinda uthandaze ngoba ke kuzofika kuwe ilinga enkulu nezivinyo ezinzima. Isaiah 43:2 lapho udabule empeleni lapho uhamba empilweni awuyokusha nelangabi alikushisa. uDaniel 3:23 kepha lawo madoda amathathu uShadraki noMeshaki no-Abednego awela phansi eboshiwe phakathi nesithando somlilo ovuthayo. Siyabonga ke besibheka la uphupha ungqongqiswa umlilo oshisa umlilo ushisa ilangabi lomlilo. Siweni phansi